Ukuzalwa kwembethe sizwe kuthiwa kukhona into ukuzalwa kwembethe. Kodwa mase uyihlaziya kahle ngokuyibukela kwakho, ugcina uyibona ukuthi ayikho lento le. Kusho ukuthi ngamanye amazwi singathi emhlabeni sonke sizalwe sembethe. Mase sesithi siyibukela ngokwethu. Usingagcina sisho kanjalo ngoba lento le abathi umuntu usuke ezalwe embethe. Vele umuntu uhlala kuyinto eyingubo kanje mayese engakafiki ngapha kulomhlaba esikuwo. Esasengaphakathi kumama nami ngahlala nomunye wahlala nomunye usazohlala. So into abagcina beyenza ngokuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi umama mayethu uthola umntwana bese segcina ke umntwana ephuma nale ngubo le akade ehleli kuyo kanje icover kusho ukuthi singayibeka kanjalo. Isibuko mabethi bahlola ngesibuko basuke bekushaya. Hawu. Basuke bekushaya ngobani kunezinto abayisebenzisayo abazokunika zona kuthiwe phuza la noma kugeza ubuso la. So lento isikhathi uyiphuza njalo muthi khona umuntu abathi incotho. Umuthi abathi incotho kube undiyaza neminye efakwayo lapha bakuphuzise. Sorry, lo incotho ilo muthi osetshenziswa makuzohlolwa ngesibuko. Yeah, nendiyazi. Awuzwaka. Okay. Kufakwa lapha impela ngithi ngesikhathi bekuphuzisa lezi zinto lezi. Kuzoba khona lento emzimbeni wakho ngathi unalokukhathala ngathi kufika ubuthongo ngathi uyadakwa kancane. So lento babekubukisa lapha kuvala yonke into. Kusho ukuthi ngabeza ukuthi umnyango uyavala. Amakhethini kuyavalwa endlini kuthiwa buka lapha esibukweni. Esibukweni ke mawusubuka khona vele uzobona izinto ayingekho ngithi usudakiwe vele la. Another question. Do you think it's namathwasa ongamathwasa esithwalo? Kunjalo Jeff, kunjalo impela. Yabona nje makuthiwa mina ngilapha ngalendlela yokuthi ngifuna amathwasa eze kimi. Bazogcina beza nomunye ogcina ehalela ukuyothwasa kimi ukuthi usethwasa nje akanadlozi umunye. Ingoba udonswa ilento le mina enginayo efuna ukuthi kube kukhona imali engenayo la ekhaya. Eyisithwalo. Isithwalo wesigcina vele sisebenza kanjalo vele ngemali ngoba sizogcina vele wonke umuntu ogulayo mhlawumbe aye kuphi kuthiwe wena kumele uthwasa noma mhlawumbe ofuna ukuthwasa lokho kwempela ungenwe idlozi. Uzogcina mhlawumbe egcina ephupha mina ukuthi kuthiwa ngiye kwaGombo ngiyothwasa khona. Akusesibo abantu abaphuphayo uphupha izinto lezi. Ubuhle ke bokucupha isidumbu kahle. Excuse. Ubuhle bokucupha isidumbu ukuthi umuntu lo noma abantu laba basuke bebulele excuse man. Noma abantu laba basuke bebulele lo muntu wasekhaya. Bazofa nabo bazomlandela. Bese kuyenzeka ke futhi sithi thina sisola umakhelwane noma khona simsolayo. Kutheni mhlambe khona abagulayo ababulawa ngokugula khona abadutshulwayo abagwazwayo abaloywayo ngokuthi mhlambe kube nengozi kanjalo. Bese mase kwenzekile leyo nto okunye kwakho kuyazenzakalela not ukuthi wonke umuntu usuke eloyiwe. Kuyenzeka umuntu vele wonke umuntu uzoshona uzofa vele. Kuyenzeka umuntu mhlambe axabane nomuntu amgwaza shona. Bona sekuzoba khona ukuthi mhlambe ekhaya khona esimsolayo ukuthi uyo loye lo ukuthi lo agcine egwaziwe. Sekubekwa intamo ngokuthini mele kufe lo ola ekhaya osolwa noma oseduzana. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Phatanani Mbatha. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Phatanani, I am your host, the chef of the nation, and I have my handsome man, the doctor himself, Dr. Gombo. Dr.
Khombo sawubona. Siyaphila njani? Siyaphila. Hayi. Ubuyile ku Dr. Khombo. Angithi niyamthanda, nihlale ngicela ukuthi ngimbuyisile and niyamazi ku Dr. Khombo ukuthi akabukane emehlweni, akambuke, uzosibhekela nje phansi akhulume indaba yakhe, but as I always promise you guys, ubuyile. Uyaphila kahle lapha? Hayi siyaphila njani? Ngijabula ukukubona. Hayi jabula mina kakhulu impela ukubuya. Phela kuhlale kumnandi nje ukuhlala nawe ngixoxele mina ngoba ngiyazi ukuthi nje siyakhuluma esigeqa amagula sifundisa amamantshisi emakhaya and esikhulile kakhulu Dr. Khombo but anyway introduce yourself. Who are you? Where you from? What's special about you? And please do leave your number if you want because we'll never know after the episode. Hayi sibonga kakhulu. uDr. Khombo ngibingelela amamantshisi endotsi uDr. Khombo lokhulumayo waseDumbe bathi ke kwaGayamuthi isigodi sakhona udume ngakho ukulapha bambiza ngakho wonke umthakathi umelaphi okufike eqala kushuthi inombolo engitholakala kuyo 0768349041 eDumbe kwaGayamuthi ngibonge kakhulu Vele niyawuGayamuthi eDumbe hayi uyagaywa kakhulu chef yazi kumele ngithi izokhaya kumele siye eDumbe nje ngifuna nje ukuthi mangifika nje lapho nje Dr. Khombo Sky nje ungayise nje nami mara ungayise ukuthi ngibe nemali hayi yagaywa impela ngokushiwo nje ukuthi kwaGayamuthi igama elidala wow zaza lo livele likhona ngokuthi vele impande bayisebenzisa kakhulu noma sesikhona lokhu lisaqhubeka lelo gama ukuthi hayi kwaGayamuthi wonke nje indawo la uhamba khona uthi waseDumbe utoyele kwaGayamuthi wow anyway usichazileke ukuthi ungubani ubuyapi nonke ndiyamazi uDokotela Khombo of course all the way from eDumbe Port Petersburg right kwaGayamuthi and siyamthanda kakhulu la kwaMantshisi and Thoughts naye futhi uyasithanda Dr. Khombo ngifuna ukuthi wazi ukuthi we don't take you for granted ukuba khona kwakho la kuyangijabulisa noma Mantshisi as well and esikhulile kakhulu Dr. Khombo uyazi ukuthi kwa Facebook I really want to say thank you to all the Facebookers. Guys, ngiyanibona every day I need to give you guys attention and that really excites me ukuthi ngikhulume nani, nginilalele ukuthi nifunani, ngiphinde futhi nginilethele lezi zinto lezi enizifunayo. And of course, ngiyacela ukuthi makukhona umlaphi enimthandayo enimboneni la enifuna ukuxhumana naye, niba phonele, niba email, niba WhatsApp, whatever. Anyway, and the TikTokers as well, I want to say thank you for your love and the support and the YouTubers. Dr. Khombo. Yazi sisihlezi ngililanga mina nawe sixoxa uwangitshela ukuthi ayikho lento ekuthiwa ukuzala wembethe lokuchaza ukuthini awuke utshela amamantshisi ukutshele nami ukuzalwa wembethe sizokuthiwa kukhona into ukuzalwa wembethe kodwa mase uyihlaziya kahle ngokuyibukela kwakho ugcina uyibona ukuthi ayikho lento le kusho ukuthi ngamanye amazwi singathi emhlabeni sonke sizalwe sembethe mase sesithi siyibukela ngowethu usingagcina sisho kanjalo ngoba lento le abantu umuntu usuke ezalwe embethe vele umuntu uhlala kuyinto eyingubo kanje mayese engakafiki ngapha kulomhlaba esikuwo esasengaphakathi kumama nami ngahlala nomunye wahlala nomunye usazohlala so into abagcina beyenza ngokuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi umama mayethu uthola umntwana bese segcina ke umntwana ephuma nale ngubo le akade ehleli kuyo kanje icover kusho ukuthi singayibeka kanjalo mawusuthi uyayilandela lento wonke umuntu vele ubekule cover kusho ukuthi sonke sizalwe sembethe emhlabeni and mawusuyinakisisa kahle futhi lento kuthiwa lungisa lezi zinto uzalwe wembethe ufuna ulungisa unenhlanhla kabi ngangibaphekise kodwa ukuthi bathi ukuthi kuyiphutha cha umuntu nomuntu wenza ngeyakhe indlela kodwa ngokwami ukubuka kuyenzeka kube khona umuntu othulungisa leyo nto lokuzalwa wembethe kubhede kakhulu izinto noma still impilo ifanana nje manje ugcina ungasayitholi kahle ukuthi uhamba kuthiwa wazalwa wembethe kumele ulungise ingubo kanje yalahleka so angikuboni kahle ngokwami nje angikuboni kahle so wena uyayiphikisa lento ukuthi khona abantu abazalwe bembethe ngiyayiphika impela khona ngendlela engiyichaza ngayo nje ukuthi
le cover le sonke zisuke sikuyo bese kuba nalelo ibhadi noma inhlahla umuntu mayethi uyafika emhlabeni bese sekuphuma nale ngubo kutholakala umuntu kuphume nale ngubo le cover le yiyo abayibiza ngengubo. So ngaleyo ndlela sonke vele emhlabeni zogcina silapho ukuthi sizalwe sembethe. Awukazi uthole umuntu oza kuwe ethi ucela umlungisele indaba leyo ngubo Dr. Gombo? Bake bafike ngibachazela nje ukuthi hayi angikwenzi angichazi-ke kakhulu ngisho kanjani ukuthi angikwazi ukukwenza noma angikwenzi nje sidalo leyo nto ngoba vele ngiyazi ukuthi le nto kahle kahle uma uyilandela ijule kakhulu ayikho le nto mina. So wena mawuzothi awuyenzi awuyenzi ngoba ungayazi or ngoba ungabhiliveli kuyo? Angiyazi futhi angikholelwa kuyo futhi ukuthi into khona nami ngisemncane nje babesho nje la kuthiwa mhlawumbe siyahamba umama ungisasamoya ngiyigulela uthi uzalwe wembethe kumele alungise inhlahla akaze ngilungise inhlahla ke namanje kuloku ngiyiphilela ngaleyo ndlela. Kodwa wena umthakathi mozinto you've got izinto eziningi zokulungisa lezi zinto zokwenza ukuthi ube right. Kodwa manje nayo inkinga kuthiwa lungisa la ngendlela ozolokhungana ngayo wena ungalungisa ngayo la izinto izoba sesimene esikahle kakhulu bakubekisela nje kuthi unezimoto nani izinto engavela masulungise lento uyilungise lento kubheda izinto still kube sesimene nje vele lesi kade uphila ngaso. Let me just ask my munches and please on the comment section, do you think what Dr. Gombo is right? Uke walungiselwa ingubo wena and mawusuqeda ukulungisela ingubo izinto zakho zahamba kahle, uke wahamba walungisa le ngubo lena kodwa izinto zakho zangahamba kahle? Please on the comment section let's engage. So I'm you know vele la angiphikisi umuntu ngilalela nina ukuthi nithini ngiyakuzwa ukuthi uthini ngengayenza i-episode yokuzala wembethe. I think kumele siyikhiphe zokhanye ngizokunye from that episode ngizokunye futhi la kuwena. Okay. So yini ngayisho kumbukelo osibukele njengamanje osafuna ukuhamba yempumelapho esintu ayolungisa indaba yengubo? Engingakusho kwengathi mina ngangisho kakhulu ukuthi ngithi bangayi kodwa kube kuya ngami. Ayi bangathi kumancane kulezi indaba zokuthiwa umuntu uzalwe embethe. Zizomosha imali lezo zinto ilungiswa still futhi impilo ibhede nje. Ngoba phela into eyimvelo le kahle. Le ngubo nje suke leyo cover esuka ivela ilevel umuntu asuke ehlala kuyo esengaphakathi esiswini sika mama wakhe. So bese sekwenzeka siyaphuma lelo phutha lokuthi uthe ezalwa yavela ke le cover. So ayikho into edinga ukulungiswa. Naba nabelungu bayazalwa bephuma nezingubo akukho la belungisa khona. Impilo yabo yaphila baphila kahle nje akukho kubhedayo. Kodwa asifani nabelungu nje thina siyafana nabelungu. Yize singafanani kodwa ngithi umlungu vela akazenzi lezi zinto abanye ke bayize bezenza. Kodwa nje iningi labo abazenzi. Okusho ukuthi ungayiphilela nje ngaphandle ukuthi ulungise le ngubo. As long as izinto zakho ukwazi ukuthi hayi ake ngenze kanje ngilungise kanje impilo. Ngaphandle ukuthi uzothenga izimbuzi kuthiwa kufuna izimbuzi ezintathu bayibize ngokuhlukana kwazo. Manje uyayibuka le nto le imbuzi yodwa u3000 usho ukuthi u9000 umele ube nawo. Ezinye izinto kuthiwa thenga impahla thenga ini yabona kugcine kumosheka izimali eziningi. Kanti ngabe uthatha le mali ulungise nje ngendlela ukuthi ukanyisa izinto zakho kuvuleka inhlahla bese ukuyeka nje lokho kokuzalwa wembethe ngoba sonke sizalwe sembethe masingalandela leyo nto leyo. So awubona ukuthi mabezothi elungisa le ngubo yakho ngikuzwa uthi ungabe uthatha le mali ukhanyise or uchaza ukuthini musho njani? Ngisho ukuthi kanje uzolungisa le ngubo lento still impilo ibhede futhi okusho ukuthi lo 10000 wale imbuzi ezintathu nalezi izinto ezinye ungaya samoya komunye umelabe mhlamba akukhanyisele nje izinto ukuthi impilo ihambe kahle izinto zenhlahla zokuvula inhlahla uthole zona ube right lokho ukuthi ukukhohlwa kancane lo ngoba umsebenzi wakho ayangiwuboni.
So wena utshela babuyela ukuthi kunokuthi balungise indaba yengubo behambe beyovula iy'nhlahla. Hayi ngisho kanjalo impela Jeff. Usho kanjalo. Hayi ngisho kanjalo impela ukuthi abake bazama ukuyothola izinto zokuvula inhlahla ukuthi impilo ihambe nje kahle. Bathi ukukhohlwa lokho uzomosha imali lo muntu la. Amosha imali kungenzeki lutho izinto iphinde ibuyele esimeni zibe worse kokunye. Abanye bathi beqeda ukulungisa kubhede nje kakhulu izinto. Kodwa ke lezi zenhlahla ke ingabe ziyasebenzela wonke umuntu or zinabantu baso? Ngizothi zona zisebenza kuwo wonke umuntu. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uyamsiza mhlawumbe lowo muntu. Kumele ukuthi agcine futhi esebuya okwesibili uphinde umsize ngenye indlela. Zonke nje zinabo bonke akusho ukuthi zinabantu bazo ukuthi kusebenza kuloko kuyayeka. Funa kusebenze kuwo wonke umuntu. Mhlawumbe bafike be2 ubanikeze kuloko kuzosebenza manje kuloko uthi kuma abuye futhi uzushintsha induku ukuthi hayi lezi ngathi azenzi kahle la. Usakhalaza lo ukuthi hayi akwenzeki ngendlela. Sewuyashintsha ukuthi hayi kuze kushintshe ngoba phela induku zinezigaba nazo ukuthi manginike umuntu into enhlahla manje mhlawumbe ayisebenzi kulo iyasebenza. Sekumele ngenze njani ngithi uku-upgrade kancane eyithe uqina. Yize mhlawumbe uthola ukuthi ukhokhe leyo mali noma ingibekise ngo-1000 ngimnike okunganga-1000 akhalaze futhi sengithi ukuqinisa kancane isandla ngikhuphule. But Dr. Kombo lezi zinto zenhlahla lezi eninikeza abantu kumele zithathe isikhathi kangakanani ukuthi zibonise imphumela? Iziyahlukana zona. Iziyahlukana kwesinye isikhathi kuyenzeka kwabanye kube inyanga eyodwa. Kuya ngomuntu noma ukungcola komuntu emzimbeni ukuthi kukanjani. So mawuthatha ngibekise nje njengesithwalo. Isithwalo ufuna kuphela u2 months izinto seyiqalile usubonile umehluko nawo ukuthi hayi nakho kuyanyakazeka ke manje. Impilo yami ngiyayazi ibika nje seyiyaqala ke siba kanje. Komunye kuba kuyenzeka kube inyanga eyodwa komunye kodwa u2 months ufuna uphele sekucacile izinto. Wow. Dr. Kombo ngizwile futhi yazi lesikhathi sihlezi nje sixoxela off camera ukhuluma izinto eziningi. Ukhuluma ukuthi nento yokuthi ukulapha ngesibuko ukuhlola ngesibuko emira into engekho Dr. Kombo uchaza ukuthini? And uyangihleka. Mina phela muzokhuluma nami ngiyalalela ngiyabhala ukuthi cha lo muntu lo ngizafuna ke ezoyixoxa kahle la etafuleni le ndaba lena nama manchizi futhi uchaza ukuthi ngoba sinabantu abathi basebenzisa isibuko ukuhlola and lapha esibukeni kuba nezindaba eziningi eziphumayo uyakhona nokubona izitha zakho if I'm not wrong. Kuba kanjalo impela. Kodwa lezi zinto akusokuyizitha nje ingekho. Isibuko isibuko sijule kakhulu isibuko. Sijule kakhulu yabo nje abanaso. Ngingazi ke bonke kodwa iningi labo esengeke ngalibona isibuko mabethi bahlola ngesibuko basuke bekushayashaya. Hawu. Basuke bekushayashaya ngobani kunezinto abayisebenzisayo abazokunika zona kuthiwe phuza la noma geza ubuso la. So lento esikhathi uyiphuza njalo muthi khona umuntu abathi incotho. Umuthi abathi incotho kube undiyaza neminye efakwayo lapha bakuphuzise yona. Sorry, lo incotho ilo muthi osetshenziswa makuzohlolwa ngesibuko. Yeah, nindiyazi. Awuzwa. Kufakwa lapha impela ngithi ngesikhathi bekuphuzisa lezi zinto lezi. Kuzoba khona lento emzimbeni wakho ngathi unalokukhathala ngathi kufika ubuthongo ngathi uyadakwa kancane. So lento babekubukisa lapha kuvala yonke into. Kushuthi ngabeza ukuthi umnyango uyavala. Amakhethini kuyavalwa endlini kuthiwa buka lapha esibukweni. Esibukweni ke mawusubuka khona vele uzobona izinto ayingekho ngithi usudakiwe vele la. Uzodakwe ilento le abakuphuzise yona. So uzobona noma yini lento leyo umuntu lo kade umsolo ukuthi mhlawumbe uyakuthakatha ekhaya. Vele uzombona lapha enza izinto lapho ubabaza ukuthi hawo uphumusho lapho uthi ubaba ubani uhlola ngesibuko ubona yonke into. Yilento vele obuyisola wena ebisekhanda lakho vele. So mase sewunikezwe le mithi yawonje umuntu engathi ngiyamvuma wesibuko ohlolisana ngesibuko
umuntu ozofika nje kuye angakuphuzisi lutho angakugezisi indawo athi buka nje lapha uye-ke engingavumi ukuthi cha siyiqiniso lesibuko sakhe. Kodwa nje laba la kusathiwa khona phuza nakho hlala la isikhathi esingaka woza-ke ngena-ke manje buka lapha esibukweni, hhayi bayadlala labo akusilo iqiniso. Suke kuwukuqhatha abantu nje lokho. Ayikho nje leyo nto yesibuko kahle kahle. Hayi Dr. Gombo. Ayikho impela. Hhayi bazongifakazela abamantshisi nawo, ayikho impela lento. So uma uzohamba uyohlola uye esibukweni ufike uphuziswe izinto lapha ya Dr. Gombo. Ugeziswe nobuzo. Uphuziswa izinto, kuthiwa phuza nako. Yiwo-ke lo muntu okusuke kufakwe ezinye zazo zezinto. Bangafakaza nje nabanye mhlawumbe abake benziswa lokho ukuthi Wake wayenza wena? cha angazi nje bakhona nje kithi kodwa bake benziswa lezo zinto. Emndenini wakithi babuye baxoke lezo zinto. Kodwa mase sengiyilandela-ke nami okwamanje ngoba senginelapha. Hhayi ngiyayibona ukuthi hhayi kwakuyinto engekho. Kwakuyinto engekho yile mithi. Lo muthi vele ngisho singawukhanda manje siwusoke la bese sithi phuza. Uzoyizwela wena nje ukuthi impela la ekhanda lami ngathi khona into engahambi kahle. Bese kuthiwa focus lapha esibukweni la. Uyabuka usubona lezi zinto vele usudake umqondo udakile. My manchis, I hope you are still enjoying this episode with Dr. Gombo. I am shocked. But anyway, you all know that Manchis and Thoughts is for all of us. Please, on the comment section, uma uke waya esibukweni waphuziswa lezi zinto lezi. Talk to us. Your experiences. Uma uke waya esibukweni wangaphuziswa lezi zinto futhi. Wahlolelwa nje ungaphuzanga lutho ungagezanga ungenzanga lutho, please talk to us, let's hear you. Imanchis and Thoughts eyethu sonke, izinto zibekwa etafuleni la zikhulunywe. Kunjalo. Ibile ngivale nama live ngathi kumele ngenze live ngala. Ngoba Dr. Gombo ngeke ngayenza phela mina episode yomuntu osebenza ngesibuko Dr. Gombo. Then uyafika wena namhlanje uzothi cha into engekho la yo chef Mbatha. Maye baphuzisa nje izinto ayikho. Mawukuthi akaphuzisani lutho yikho ngithi ngingamvuma loyo ongaphuzisani lutho ngithi hayi wenza ngeqiniso. Kodwa nje ma kukhona into azokuphuzisa yona, hayi akakiyaye leyo. Wow, Dr. Gombo nendaba eziningi ngikuzwile futhi ukuthi ayikho into uma uyothwala ayikho into ukuthwala ukuhlanganisa nedlozi. Kunjalo. Bewuchaza ukuthini Dr. Gombo? Ukuthwala kahle mokuthiwa uyathwalwa isinqumo osithathayo nje wena la. Suka ngithi-ke kuthiwe mawuzoya kumelaphi kumele ubike ushisa impepho namuhla uzohamba ngakusasa. Awukubiki okuthwala vele uvuke nje uhambe nje ukuthi hhayi ngisawukwenza ukuthi ukwenze. Awuxoxeli muntu ukuthi uzohambamemezela ukuthi ngisakuphi nokwenza ukuthi. Mhlampe waya nalowo muntu okulayelayo ukuthi ikhona indoda ekanje noma umuntu owenza so. Sewuyaya-ke lapha nayenza lento le. Akukho ukuthi mhlambe umuntu uzothi ngiyangibazwe abaningi beyisho lento ukuthi isithwalo ufuna isihlanganise nedlozi. Ayinto ezimbili engahlangani idlozi nesithwalo. Akusoze futhi kodwa-ke uma besho kanjalo laba abakushoyo futhi benza ngenye indlela. Mina ngokwami ukwazi ngazi ukuthi akuhlangani idlozi nesithwalo. Isithwalo yinto engcolile. Okusho ukuthi idlozi alihambisani nokungcola. Wena uma uqala uthatha isithwalo la uyabuya uye ekhaya mayethi umuntu ukuhlanganisela isithwalo nedlozi angeke kuze kwenzeke kanjalo. Isithwalo sakho nje mhlawumbe usuke ngakutshela iqiniso. Suke kuyisithwalo nje sakho wedwa akukho dlozi elizohambisana nesithwalo. Okusho ukuthi wena uma usuyithathile lento idlozi selithe ukuqhela-ke kuwe. Awusenayo. Ngibona izinto yikhanya ihamba kahle bese ethi umuntu hhayi bangihlanganisele kahle idlozi. Imimoya emibi isithwalo angeke futhi kuze kuhlangane nedlozi. Idlozi alihambisani nezinto ey'ngcolile imimoya yobumdaka. Yingakho noma kuthiwa umuntu uthwasile uba nesigodlo sedlozi bese eba nesinye esiseceleni sale mithi ebhedayo. Awukufaki konke ndawonye ukuthi uzokumikisa la mhlawumbe nginendumba yedlozi sengikhipha konke la ukuthwalisa kula endumbeni yedlozi okwani ubishophe kula. Uyakuhlukanisa nje ngokwey'godlo ukuthi hhayi kukanje.
Yingoba kuhlangana futhi nedlozi vele. So Dr. Kombo, uma uzothi because kunabantu abaningi abathwele abathwalisayo, abanye bakhona bawuthola ukuthi bayathwasisa as well. So mawuthi idlozi ahlangana nento engcolile and qeda ukuthi isithwalo into nje emdaka, akumoshakali umsebenzi wakho. Angeke Because we need to tell the people the truth. kunjalo. Angeke umosheke yabo nje makuthiwa khona umelaphi wesintu othwasisayo unamathwasa amaningi. So uthathile isithwalo sizombhoostela umsebenzi ukuthi amathwasa angeke. Ngoba isithwalo sisebenza ngento vele osuke wena ubhizi ngayo. Mawuthi mhlawumbe umuntu webhizinisi sibooster lapho ukuthi ama-customer abe maningi. Mawelapha kumele amathwasa abe maningi, iguli zibe ningi, bakhokhe futhi abantu. So ngaba uzokwenza lokho kwedlozi vele. Umsebenzi wedlozi uyalapha, wathatha isithwalo-ke lapho. Lapho nje kahle uyathwasisa, amathwasa angena kancane. Bese sewuyahamba ngofuna into yokuphakamisa umsebenzi. Uyawuphakamisa umsebenzi, mawusuphakamisile amathwasa aseba maningi. Kodwa isigodlo sakho sedlozi unaso. Lento yakho leyo oyilandile yokuthwala uzoyibeka kwenye indawo. Awuzoyifaka lapha esigodlweni. Angeke uphazamiseke umsebenzi lo wedlozi, uzophakama ngoba usulande lento yokuphila ephakamisa lento leyo obhizi ngayo. Mara idlozi livuma kanjani ukuphakanyiswa into emdaka? Cha, alivuma ngithi uyafosta lapho vele. Usufostile kanti vele lento yokwelapha nayo uyalapha vele. So sewuyafosta ulanda isigubhu sakho noma yini ukubeka kwenye indlu. Ngapha isigodlo sedlozi la. Esezinto ezimhlophe, imithi yenhlahla yini okuhle. Ulapha abantu uma usufuna ukuthi mhlawumbe amathwasa uyabona ukuthi aseyachithiza usuke endlini yakho la. Uyokhulumisa into yakho lapho ukuthi hayi bangene vele abantu nakho amathwasa senazandlini. Iyabalanda into yakho. Awuyifaki la kuloko kwedlozi. Akuhlangani vele idlozi nesithwalo. Okay, fine. Akuhlangani idlozi nesithwalo. But akunabungozi because yonke into inobungozi bayo. Yeah. No, ubungozi angeke ngeke ngathini bube bikho. Into engenzeka lokuthi vele kugcine kuhlehla amakehla ngoba wena usukulande into yakho osuyithembayo. Okusho ukuthi amakehla la asuke kunikeza umsebenzi. Awusawathembi wena ngamanye amazwi. Asegcina sehlehla xoshwa nayilento ukuthi mhlambe ekhaya kanje sekukhona enye into abasakhona ukungena ngoba ngisho ukuthi okunye uyakumbela phansi. Okusho ukuthi wena usuzohamba ulapha ngendlela leyo ukuthi wena ukhona ethile oyilandile. Awusalaphi ngalendlela ukuthi ulandela usiko noma umthetho wamakhehla asekhaya. Kungaba lapho ukuthi ukuhlehla kwedlozi kodwa vele akuhlangani kufanele ukuthi idlozi lihlehle ngobani akuhlangani izinto ezimbili engahlangani. Akusoze futhi wahlangana isithwalo nedlozi. Do you think isinabantu lapha abaningi abangasasebenzi ngedlozi sebesebenza ngedlozi? Baningi kakhulu impela ke lapho. Hayi baningi ukuthi into asebesuke bafocusa kuyo kakhulu into yemali. Yiyo ke siyigcina sibashaya ngoba abanye babo bagcina sebelanda izinto ezibamoshayo. Ngokuthi usebona umngani wakho uyinyanga umngani wami usehlala ephethe isikhwama esilungana lezikhwama lezi. Abanye babo ke vele kusuke kunezinto ezithile abanye basuke beyiphathele. Another question, do you think isinamathuasa ongamathwasa esithwalo? Kunjalo Jeff, kunjalo impela. Yabona nje makuthiwa mina ngilapha ngalendlela yokuthi ngifuna amathwasa eze kimi. Bazogcina beza nomunye agcina ehalela ukuyothwasa kimi ukuthi usethwasa nje akanadlozi omunye. Yingoba udonswa ilento le mina enginayo efuna ukuthi kube kukhona imali engenayo la ekhaya. Eyisithwalo. Isithwalo wesigcina vele sisebenza kanjalo vele ngemali ngoba sizogcina vele wonke umuntu ogulayo mhlawumbe aye kuphi kuthiwe wena kumele uthwasa noma mhlawumbe ofuna ukuthwasa lokho kwempela ongenwe idlozi. Uzogcina mhlawumbe egcina ephupha mina ukuthi hayi kuthiwa ngiye kwaGombo ngiyothwasa khona. Akusesibo ke abantu abaphuphayo, uphupha izinto lezi. Lezi zinto ezimenza phuphe ukuthi eze ngapha ngobani khona into emdonsayo ukuthi akeze ngapha. Kusetshenzwa ngemali
not ukuthi yilokhu kungana kusalandelwa isidala ukuphila ngosiko lolu lwamakhehla sekuyimali ephambili ebalekile babona omunye abona omunye ethenga imoto kanje hayi nami ngiyolanda ukuthi omunye kuyenzeka ayikhanyele kuyikhanyele kanti kukhanyiswa inhlahla nje idlozi nokuthi uyakhona ukuqondanisa izinto zokugeza akathwele bese kugcina sengathi uthwele ngoba uzoloku balapha laba bantu ubenzela izinto zenzeke bazobuya babonge omunye ukubonga ngenye imali omunye ukubonga ngenye iyahlangana le mali baningi uyakhona ukuthenga izinto uya-afforda ke nje kahle imoto lapho. So ubungozi balamathwasa esithwalo ibuphi? Ubungozi ngokwami ukubona ubungozi angiboni ukuthi mhlambe idlozi lingagcina libamukela ngoba idlozi ngibekise nje ngawo ukuthi usuhambile wayothwasa kimi mawuthwasa kimi wena udonswa isithwalo not ukuthi idlozi lakhe lithi hamba uyothwasa lapho okusho ukuthi into ozoyilapha vele ngeke ibe bikho ngoba akusiyinto oyiphiwayo vele ekhaya oyiphiwa amakhehla into ekuwe emzimbeni ngayibekisa kanjani mani lento umuntu wena odonswe isithwalo angeke ulaphe uzogcina nawe uthwasise abanye ngoba ulwazi lomuthi kahle kahle livela emadlozini mase sikhuluma iqiniso emakhehleni ezalukazini so wena lekho idlozi elizokukhombisa umuthi ukuthi mawuhlana izinto ekanje kwenzeka into ekanje ngoba kufuna wena mawenza into eyenziwe efunwa idlozi libuye likukhombisa wena usudonswa isithwalo esithi woza uzothwasa usuyathwasa nawe uyaphuma futhi awuwazi umuthi nombhemiso nje ukukhanda nje awukwazi usuyabuya uthwasisa abantu so ubungozi bulapho ukuthi akakwazi ukulapha umuntu othwase ebizwa isithwalo. So kusho ukuthi nawe labo uzobathwasisa nabo futhi isithwalo kusho ukuthi nje wena impilo yakho uyosebenza isithwalo uyabona Dr. Kombo yabona chef lapho mase kuthiwa khona kwenye indawo ngiyibize ngegama engiyaziyo ukuthi kukhona umuntu othwasisayo amathwasa uyawakhipha impela kodwa manje lamathwasa akhe mawusuwalandelisisa kahle alikho nelilodwa elisebenzayo bathwasa nje bathi bona hayi sivuma idlozi kanti ledlozi abalivumayo abazi ukuthi idlozi alikho kwesinye isikhathi alikho kusuke lingekho kusuke kwenziwa lento ukuthi wena ufuna uyofaka imali kuloya muzi lo so iba kanjalo kwezinye izikhathi ukuthi awuwazi wena umuthi vele ngeke amakhehla afike kuwe ngoba usuhambile wayothwasa kuphi lapha unganalo idlozi elithi lidinga ukuthi usebenzise umuthi. Wow. To my munchies that are watching us, I just learned something disturbing. I feel like we've got a lot of twasses besithwalo. I'll say it like that. Kanjalo impela ngoba phela vele kusuke kumele kube khona odlayo amathwasa amele abe maningi bangangizwayo kabi bese becabanga abanye ke babantu ukuthi umkhulu bani noma ugogo bani hlezi kuthwaswa lapha kwake kuyenzeka omunye bathwasiswa ukuthi vele babizwa idlozi kodwa isikhathi esiningi umuntu ozoba nje namathwasa mhlawumbe ako-20 ngenyanga mhlawumbe ukhipha 20 kule nyanga eqisa inyanga mhlawumbe 10 ayi bambhekisise impela akusesiwa amathwasa abizwa idlozi ngoba ngeke ubafundise abantu abangaka umuthi isikhathi sabo ngeke ube naso so ukuthi ubenzele zonke lezi zinto ezenziwayo kumuntu osuke efika ekhaya ezothwasa into ocabangayo esemqondweni wakho kukhona imali ukuthi mangingathola imali engaka kungena amathwasa awu5 ngizokhona ukuba no100,000 iba kanjalo. Dr. Kombo, yeah. Dr. Kombo, of course umthakathi nicupha zonke izinto. Ufuna ukwazi ubuhle nobucupha isidumbu. Ngeke ngizwe kuthiwa isidumbu siyacushwa. Hey phela mina ngiyahamba ngifuna information ngibuye ngizoyibeka la etafuleni.
isidumbu uma sicushwa suke kwenze njani and ubuhle bokucupha isidumbu nobubi bokucupha isidumbu. Please educate my munchies and me as well. Ubuhle ke bokucupha isidumbu kahle excuse. Ubuhle bokucupha isidumbu ukuthi umuntu lo noma abantu laba basuke bebulele excuse man. Noma abantu laba basuke bebulele lo muntu wasekhaya bazofa nabo bazomlandela. Bese kuyenzeka ke futhi sithi thina sisola umakhelwane noma khona esimsolayo kutheni mhlambe khona abagulayo ababulawa ngokugula, khona abadutshulwayo abagwazwayo abaloywayo ngokuthi mhlambe kube nengozi kanjalo. Bese mase kwenzekile leyo nto okunye kwakho kuyazenzakalela not ukuthi wonke umuntu usuke eloyiwe. Kuyenzeka umuntu vele wonke umuntu uzoshona uzofa vele. Kuyenzeka umuntu mhlambe axabane nomuntu amgwaza shona. Bona sekuzoba khona ukuthi mhlambe ekhaya khona esimsolayo ukuthi uyo loye lo ukuthi lo agcine egwaziwe. Sekubekwa intamo ngokuthini kumele kufe lo ola ekhaya osolwayo noma oseduzane. So ukucupha ke isidumbu kuzofa vele laba abagwazile not lo enisuke mhlambe umndeni nimcabange emakhanda yini. Maye engathinteki akeze ukufa kodwa mayethinteka kuzohamba vele afe naye. Bese futhi mawukuthi umuntu oyigulelile washona nje bayathanda ukusola abanye basola ukuthi hayi umfazi wakhe, umfazi omdala, umfazi omncane. Sekugcinayo lapho bayacupha. Ukucupha umuntu kanti awumhlolanga kahle ukuthi uyishonele nombulewe kuyingozi kakhulu. Yilapho kuvela khona lobungozi bokuthi sizohamba intambi yacinga. Uyacinga uye lo muntu osuke ecinga umuntu ombulewe akasatholi lutho. Umuthi phela ufakiwe kuye wanikezwe ezandleni wafumbathiswa ngendlela afumbathiswa ngayo. Lo muntu oshonile. Niyamgcaba. Uyagcatshwa omunye ufumbathiswa izinto ezithile okunye kuye kufakwe nasemlonyeni. Fatha nje ezandleni kanje ufaka emlonyeni lezo zinto ukusebenzisa ngendlela yakhona. So leyo nto mayingatholi umuntu vele kufuna ibuye ibulale la ekhaya. Funa ibuye ibulale la ekhaya. Akethi yithi esifakile le ntambo ukuthi ayocinga umuntu ezombulala. So umuntu uyishonele nje kufika isikhathi ukuthi ayishonele. Thina sesikhona esimsolayo ukuthi hey lo muntu ugule kakhulu lo kushuthi loyo usibani. Sesiyofuna umuthi ukuthi senze intambo leyo ukuthi siyamcupha. Umuntu uyishonele isiyacinga intamba imthola umuntu ezomudla. Isidla la ekhaya ngawani thina sonke ebezivumelene ngalokuthi asenze lento le. So anikwazi ukuyivala maniyibona ukuthi isidla la ekhaya. Iyavaleka kodwa iyobe isimoshe kakhulu ngoba awusheshi ukuyibona ukuthi ilento le. Ibonakala isibadleni impela noma bazi baba u5 abantu. So iphutha kusuke ngelikabani ke manje la? Elethu thina esiwumndeni esithi sifuna ukuthi siyocupha lapho ngoba khona esimsolayo ukuthi unesandla ekufeni womuntu wala ekhaya. Isikhathi esiningi vele abantu abafuna ukuvuma ukuthi umuntu uyishonele. Kufuna kukhonje umuntu othile. Masho ukuthi umthakathile lo kukhona ozokhonjwa ekhaya ongathi impilo iba ngcono ukuthi uthwale ngaye lo. So lo muntu osuke nicuphela yena kanti akanihloleli ngoba usho ukuthi ukuhlola kubalekile. Yena uvela ecuphe nje. Hey yona lento ikabili chef kuyenzeka abantu bathi bafuna basonje baye enyangeni. Inyanga eziningi ziyasaba ukuyocupha isidumbu. Zisaba yona lento leyo yokuthinta umzimba kanti mhlambe umuntu akaloyiwe ishonela. Bese enika nini umuthi anilayela ukuthi hambani nenze kanje. Yini ke angithi akahlolanga lapho. Lento futhi ifuna umuntu okwazi ngempela ukuhlola hayi lo ozobekisa ukuthi umuntu ontathayo umfishane mude ungaka umzimba. Ifuna umuntu ohlola ngempela ozokwazi ukubona ukuthi lento yenzekile kanje lena isolayo noma yenzekanga. Angafuni ukuthatha imali athi ngizonikeza umuthi ngoba
azi ukuthi hayi imali iyangena mangiyeka laba phela imali ngiyayiluza. So iba lapho ifuna ukuhlolwa umuntu ohlola ngempela. Hayi futhi ukuthi sisole nje sesithi hayi ake siye lapha. Iphutha kube lo mndeni liphinde futhi ligcine likapa kelinye enyangeni liyithinta nayo. Okay, Dr. Kombo, so tell me, uma nimcupha lo muntu lona ukuba nemithi mebayifumbathayo or mebayidliswayo, I don't know if or nimgcabe. Kwela mathonga imithi yangena or lo muntu uzoba nje la diazele nje la emhlabeni. What I want to understand ukuthi imithi ngale la ingazikhona yangena. Ngale angeke ngibe nalo ulwazi kahle ngale kodwa engikwaziyo ukuthi masineshow ukuthi njengomuntu osuke edutshuliwe kanjalo singamazi udutshulwe obani. Sithi siyamcupha siwumndeni sifuna ukuyiphindiselela. Ikona imithi yokuthi bakhulume kuqala abantu before bafe. Bazokhuluma ke bavele ke abavelayo ngeindlela ezithile. Bese mase uzobachaza bonke lo ukuthi sasinibangaki mhlawumbe siba u4 noma siba u5 esenza lento sabulala lo. Mase befile bonke laba abantu le5 le ngoba bazokhuluma bonke ngawani nalo uyabala ukuthi obani nobani mayebala mhlawumbe ugcina kuthinteka abantu enibaziyo. Mase sebephelile bonke laba bantu laba. Ikhona indlela yokuthi nesuse lesicupho kulomuntu lo ngithi nizwe nimcuphile nimhambisile nezinto. Ikhona indlela yokuthi nikususe nikuvale leyo into leyo ayikhululekele le ayihambele ke engasenalutho. Ngoba into esuke imbambile usuke ebanjwe yikho ukuthi akakwazi ukuqhubeka phela lempi angayiqedile ukuyinqoba yalaba bantu. Ungaphela unyaka nje elokhelwa uzwe kuthiwa hawo nanga umunye wabandakanyeka ekudubuleni ubani bamdubulile naye. Kuhamba inyanga uzwe kuthiwa hey ubani uginqine umuntu ufile. Kancane nje abafi kanye. Okay, abafi kanye. Now what I want to understand. What if umndeni angisinina umndeni wakaGombo nicuphile lesidumbu lesi. Then bese ke tholakala ukuthi omunye welunga la kwambatha uye ubulele la then useyafa. Bese umndeni wakambatha na udecide ukuthi ucuphe lesidumbu sawo. Angeke ke kusacupheka intambo singashaya bona ebaleni. Ngoba lo akabulawanga yithi thina sicupha umuntu wakithi kuphela oshonile. Sathi akayilwele wayilwela kwayibulalela lo ombulalile. Okusho ukuthi umuntu osebulale lo muntu owambatha isidumbu sakithi. So ngeke kusacupheka mabengacupha isizoshaya bona intambo mabethi bayayifaka kulo muntu oshonile wakubo. Isihamba yilapho isibuyele ebaleni khona. Icinga umuntu ayimtholi washona kudala lo muntu ubulele lo. So seyingaba kabili impela kanjalo ngoba thina ngeke sisafa thina esiphilayo. Ngoba sacupha wakithi thina ukuthi akayoyilwela wayilwela. Wababulala basola ke nabo ukuthi hayi mhlambe kwaGombo yiba bacothela ubani bambulala. Kanti lo umuntu owenza amaplano ukuthi kufe lo owambulala. So isiba kanjalo ke bayasibeka basicupha isidumbu intamba ayisasebenzi ke thina siyaquba siyaphila. Ngoba sibizanga umuntu igama lamuntu masenza lento le. Wow. Hayiba kanjalo. Wow. My manchies, I hope you are learning ubungozi bokucupha isidumbu. Kunomgozi ngoba uma ukuthi mhlawumbe nicupha isidumbu lapho umuntu uzifele nje natural. Lento eniyenzile izodla ekhaya. Kodwa manicupha isidumbu somuntu obulewe kwenye indawo isicupho lesizosebenza. So please guys, uma nizokwenza izinto be careful, get the information because into esibulalayo ungabi nolwazi. So get the information before you involve yourself in such things. Kunjalo impela. Wow. Anything you want to say before I move to my last point? Anything nje ongafuna ukuyitshela sikhulumile lana ngokuzala wembethe sakhulunywa ngesibuko sakhuluma ukuthi idlozi nesithwala kuhlangani kanye nokucupha isidumbu. Yini ongafuna ukuyisho kuba manje wami ababukela?
hayi okwamanje sihamba kahle kusese kahle akukho engathi ngifuna ukubeka okwamanje. Okay. Dr. Kombo, can you please educate me ubuhle nobubi bokusebenzisa into yokushaya umhlahlo? Bema ungaqala nje ukuthi yini umhlahlo then bese uphendula umbuzo wami ke. Hayi kezwakala. No umhlahlo ila into ukubhula kahle noma ngithi ukuhlahluba kodwa lokho kokuthi ubiza amagama umuntu isibongo konke nje into nje ezokwenza. Just hold on, so can you please close that door? Umhlahlo yinto vele ezokwenza ukuthi mangihambile mina mhlambe ngize kuwe ngizohlola isheshe ngikhombisa ukuthi usibani owenza ukuthi noma othakatha ekhaya noma mhlambe obulale ubani. So umuntu owenza leyo nto leyo isikhathi esiningi usuke sebenzisa izinto ezijulile kakhulu asuke ekhandelwe zona lapha ekulande khona lento. Oyalandwa into omhlahlo? Ayiyalandwa into elandwayo impela akekho umuntu akusiyinto eziphiwo. Cha. Akekho umuntu ongaphiwa lento. Okay. Angeke uphiwe leyo nto okomhlahlo into ophiwa yona ukubona mhlambe emawulele kanjalo ukuthi idlozi likuvezele umuntu mhlambe owenza into errong kuwe kanjalo. Lokhu kusuke sekukuboosta nje ukuboosta umuntu ayiboostele umsebenzi wakhe ukuthi ngifuna ukuthi abantu abalahlekelwe olahlelwe imoto izinkomo yini nomchazela ukuthi hamba endaweni eso uzoyithola lezo zinto ufike uyithole vele. So lento isebenza ngegama nesibongo isikhathi isho nesikhathi nosuku nje ukuthi hayi abantu bami mhlawumbe kade bekuplanela into ethile bebehleli kuphi kukhona ubani ngesikhathi esithile ngosuku olithile. So leyo nto leyo la isuke umuntu eyilande khona basobe emkhandelile into yakhe yena usuke yazi ukuthi uphila nani ukuthi ke yithi esingaboni yena usuke nakho kwakhe akusebenzisayo ukuthi mawungena nje egate-ini iyasho lento iyangitshela mina la endlebeni ukuthi lo ulahlekelwe bamtshontshela izinkomo abantu abayitshontshile ubani. So kahle uthi kimi umhlahlo isithwalo? Akusisi isithwalo kodwa into ecishe ibe kanjalo esebenzayo. Okay. Ngoba kuyizilwane vele izinto osuke uyisebenzisa mawenza umhlahlo. Izilwane impela. Umhlahlo yilwane? Cha, mawenza wena into yomhlahlo usukusebenzisa izilwane ezithile osuke ukhandelwe zona ukuthi umuntu ofuna ukushaya umhlahlo uyasuka wena uhlala udabeni awulokhu ubekisa ukuthi mfishane mhlophe mnyama awubekisi uyasho nje ukuthi usibani owenze lento uyenze ngoba isikhathi bebenobani mayephika buya naye size la ngizomchazela umchazela. So kusuke kunento ethile umuntu ayisebenzisayo. Okay, asize kubuhle ke nobubi bomhlahlo. So ubuhle bakhona yilobo nje ukuthi yonke into vele umuntu mayezohlola uhambe nelisekile uyayithola izinto ezilahlekile into yakhe yakutshela zonke lezo zinto uzotholakala kuphi ukuthi kukuphi ubani loyo ubani iyakutshela leyo nto bese kugcineni iba nesiphetho ke esingekho sihle ekhaya ngoba ekhaya la kunomhlahlo khona kunomuntu oshaya umhlahlo khona isikhathi esiningi kukhona umuntu ogcina kuba khona umuntu ophazamisekayo emqondweni ahlanye hayi ukuhlanya nje straight kodwa ukuphazamiseka nje kancane nje umbone kodwa ukuthi mawukhuluma naye okunye ukhuluma right kokunye akakhuluma aphendula nje into ezwakalayo futhi singathi ukukhubazeka ilokungana ububi bayo lento igcina yenze kanjalo umuntu kube khona ukukhubazeka kube khona ukuthi mhlambe kunezinto ezithile ingane ezifundile zinama degree ama diploma kodwa ayisebenzi mayisebenza izinto nje ezithi mayihola icabanga utshwala akuyeki phambili ububi bakhona ke icishe ifane vele nesithwalo lento mawusuyilandelisisa ngoba vele usebenzisa izilwane ongazazi futhi ukuthi zikhandwe phi kanjani.
So so lobubi lezi zinto lezi zenzakala kula ekhaya kunomuntu oshaya umhlahla. Kunjalo impela mina mangishaya nje umhlahla ekhaya eyodwa yezingane zami kuzohamba isikhathi not kusemanje nje mhlambe mangukuthi khona ingane na6 mhlambe maseyila ko20 sekukudala impela nje ngoba phela funa ngibatshazwe kuthiwa hey ugomba umhlahla ushayayo bonke abantu bafisa ukuza ngapha bafike ngibashayela umhlahla kodwa ekugcineni funa kube khona ingane ezohamba iphazamiseke emqondweni. Kodwa kwenziwa yini Dr. Kombo? Yizo lezi ilwane esuke uyilandile zizosebenza. Mara lelwane ziyahlupha, ezinye zilala nabantu, ezinye zishaya abantu, ezinye zidla ukudla kwabantu. Kanti lelwane zona zasiphuma. Hayi ukuthanda impilo esheshayo nje nalo ukuthanda ukuduma kakhulu. Basuke bethanda leyona ukuthi hayi ngifuna ukwazi ukuthi ngishaya umhlahla. So uzowushaya kumhlahla impela beza abantu bafike bayithola izinto ezilahlekile bayithola indaba zabo futhi njengoba zinjalo. So ngitshela Dr. Kombo lezi zinto oyibala uma kuthi ke mina ngishaya umhlahla kodwa anginayo ingane lobungozi ukhuluma ngabo buzokwenzakala kanjani? Lapho sekungathi ukutsheka vela ngeke sazi lapho ukuthi mhlambe sekungaba kanjani kodwa nje isikhathi esiningi nje iyamosha ekhaya lento. Iyamosha mawena ngane eyasazi noma mhlambe iyophazamisa abafowethu nosisi kanjalo mhlambe ingagcina yenza kanjalo ngoba yona isiphetho sakhona ufuna kube khona ozophazamiseka ekhaya. Or mhlambe igcina iphazamisa wena umuntu womhlahla. Ikungenzeka nalokho impela ugcina nje usukhuluma izinto nawe ungasazizwe. Mara kodwa lezi zinto zonke ngathi zinobungozi nje ngathi zonke nje cause ngihlalile phela nawe isikhathi esiningi sikhuluma ngalezi zinto lezi ezinkulu ezingaka. Ayikho into vele ezoza kalula nje ayikho into yamahala yabo nje ngoba umuntu kuthiwa ubani ushaya umhlahla batshazwa hayi usuke eboostile lo muntu unezilwane zakhe ayisebenzisayo ezimtshela yonke into. So lo muntu lo ukhamba kwesikhathi funa kube khona into ebhedayo ezokwenzeka kuye noma emndenini wakhe. Ayikho into yamahala funa kube ne-exchange. Thank you so much. My Manches, I hope you enjoyed this episode with Dr. Kombo. Of course, as I always say, like what Manches and Thoughts, we don't finish a content unless you don't want to see him again. And of course, I really want to say thank you so much for your support. I know we've got a lot of Manches and Thoughts lately, a lot of Chef Patsanani lately, but it's okay. I am the blueprint. Dr. Kombo, your word of wisdom, we are closing the show. Ngathi ngiyabonga kuba lapha kuma Manches and Thoughts ngiyacela futhi ama Manches bayabuye bahlupha mani lapha ekufoneni into esabashaya. Ngiyacela ukuthi umuntu olokhu ungangomunye usuke ebuka ishow nayizolo nje ngivuke kunamama isikole ngo2 ebusuku nje. Manje ngicela khona lapho mhlambe kuyenzeka umuntu usemsebenzini ungena night shift ayiboneke ishow le ngiyacela kodwa ukuthi mhlambe bese ithatha izinamba ayibeke ukuthi hayi kuseni ngizofona angafoni ngaleso sikhathi ngoba kuyenzeka ukuthi uyafona mhlambe ubhizi ngento ethile la ebusuku awulele kuyenzeka ukuthi uyafone usanda kulala ubusebenza mhlambe usakhathele sekumele uyiphendule vele yami ifoni ayivalwa manje mayikhala vele ufuna ngiyibamba. No, inhlonipho my Manches asihloniphaneni and ngiya-understand vele akekho umuntu ongavuma ukufonelwa ngo2 like we love you so much guys but please do respect our guests as well and bafonele ngezikhathi lezi abatholakala ngazo. Hayi lokho nje kuphela okunye nje ngiyabonga bayayiphatha kahle impela ba right bahlonipha ba comment impela lapha kamnandi futhi ngakubona okubo okunye cha beza kahle impela ngibonga nje lokho. On that note, it's a wrap and goodbye darlings. Thank you so much Dr. Kombo. Thank you. It's a wrap.